Ayishayelwa yona eshayelwa inaliti yakhona. Yabona ngaba kade uyothenga night ekhona. Bekuthuba behamba uthenga night store. Yahlupha laba promo store ishis ibhodo leza libe mnyama ngoba uphuma ngomlilo lo ushoyo wodwa. Uthi uyabuya usuyephulile le lokho hey. Oyidlodla ngeke. Usuyibona ufana lo manje. Mfowethu asi khamba kahle phela njani? Hayi ngiyaphila. Siyaphila. Awubingelele mfowethu kumthandi nomlaleli weVibe FM. Ngibonga ithuba ngiyabingelela abakwethu emakhaya kuzo zonke indawo la kufinyelele khona umsakazi Vibe FM obingelela uMadlanduna ngiphuma lezansi kwamaphumulo esigodini sakwaMshibe lesesigodini saseMshuwangubo. Kwamshibe eMshuwangubo. Umshibe eMshuwangubo ya. uMadlanduna kube yigama noma kube isibongo noma kwenze kanjani kube isithakazelo. uMadlanduna isithakazelo ngomthetho sakwaLuthuli. Yeah. Kodwa ke kusho ukuthi ngathi mangiqala ngifika emculweni abantu engaqala nabo uba uMalinga osomnandi baqhamuka nokuthi ngibizwe ngesithakazelo ngoba uMadlanduna ukuze abafana abancane mabefika bezokwazi ukuthi behlale bekhothama nje kumina. Kodwa ke igama waliphiwa ubaba wakho. Igama ngaliphiwa ubaba uqiniso. Uqiniso. Yeah. Engaliphiwa umama uTholi Inhlanhla. Yeah. Wayenalo lo themba. Ngisho ukuthi ithemba elikhulu. Kodwa Inhlanhla uyayibona manje. Ngiyayibona iyakhala into eqhamuka. Ikhama seliyashona noma ikhama isikhathi sirayi. Ikhona yona ngithi manje Inhlanhla ihambisana nebhadi. Yeah. Ngoba njengoba siphila emhlabeni siphila nabantu abangafuni ukuthi izinto zethu zihambe nje kahle ngokushelela yabo. So noma ihamba iqhuzuka kodwa yona uyayibona ukuthi ikhona. Yeah. Oh. Shiya phansi ama-dread mfowethu. Ngokunjani? Ama-dread washiya phansi ama-dread. Nami ngifuna ukuya lapho ukuthi ama-dread wakho kwenzakalani wena. Hayi ama-dread awenzakalani ama-dread ngase ngenza isikhathi eside. Abantu abake bawenza ama-dread bazokutshela ama-dread kuhambe kube nalento kuba nalento ethi nje that thing nje ethi wasuka. Kuba nalento so ngase ngenza isikhathi eside ama-dread angifikanga angithanga ngifike emculweni okusho ukuthi ngenkathi ngifika emculweni ayimancane la ngafika nawo ngangikade ngikundela ukuthi kwakushona ubaba kade ngigunda wona futhi. Yes. Ngangaqali impela ukwenza sengenza isikhathi eside kakhulu. Mhlawumbe singabona ukuqhamuka manje. Yeah, ngaqhamuka. Asangaqhamuka ngoba inwele sikhona. Kodwa hayi ukuthi ngoba uwakhunda wathi mhlawumbe mangizoba nenhlahla manginama-dread. Ngathi ayiqhamuki ngithola inhlahla ngathi angiyitholi manginama-dread. Ake ngibheke ngapha ngathi 2014 impela nakhona ufika la ekhaya. Ngalezi ayikhathi. Mhlawumbe into esizoyibuza yona eMadlanduna ukuthi yini osiphathele yona njengamanje. Njengamanje ngizothi ngiphethe i-album enje iphume ngama-Easter. Iyo le khalayo le ngoma yakhona dikhala isihloko se-album sithi Opopayi Ababili. I-album iphume ngomhla ka-7 ngama-Easter Straight. Ikhona iyatholakala kuma-digital stores. Njengamanje njengoba nje sehla senyuka kanje sivakashile nala ekhaya sizokwazisa abantu ngayo. Mhlawumbe sike siye kule sihloko lesi Opopayi Ababili awusichazele kabanzi ngalo Opopayi Ababili. Opopayi Ababili okusho ukuthi ngizothini ngendlela okwenzeka ngayo ngiyahlukumezeka emoyeni nasenhlizweni yami ngendlela okwenzeka ngayo ukuthi kube khona abantu abafuna ukuzozenza ubaba yabona ngibe ngikhona bezokwenza lokho futhi bekwenze ngokudelela yabona so ingakho ngidecide ukuthi ke awengikhipha ingoma ethi Opopayi Ababili ngibatshele nje lento engifuna ukubatshela yona straight. Vele usuhlala manje usukhathele imali lokuzungeza shona lo. Wethu kade ngangibekezela umuntu lokho. Kodwa ke manje ke umuntu ubekezela. Kade awubekezela ngisuka nqamla ukuthi kade ngangibekezela umuntu lokho enginofa lokho ngimziba ngiyabona ukuthi hayi akezwe nango 2015 ngathi mangithi akele social DNA wadla phansi. Mayibuya uyabuya futhi uzoqhubeka lapho ayigcine khona. Ngase ngithi nami uthi ngibuye ngizomtshela straight ke manje ukuthi hayi indaba yakhe iboshwe ngesaba. Mhlawumbe ubaba wakho bekuwumuntu wabantu. Okusho ukuthi baningi abantu ongathola ukuthi banakho ukumthanda banakho ukwenza zonke izinto ongathola mhlawumbe umuntu esenza njengoba bakho. Hayi ngoba mhlawumbe ngoba emthanda. Ukuthini lokho? Baningi bhuti wami abamthandayo bayangitshela ukuthi siyamthanda ubaba wakho sasibukela kuyena kakhulu. Umuntu akakwenze kodwa angakwenzi
ngokudelela. Kungabe ngathi sefuna nokunishisela impela. Hayi cha. Akangangidelela umuntu. Mina lento lengiyenzayo ngenza into engakhula yenziwe ekhaya. Yabona. Yeah. So akangafuni kena ukuzoze sengazi ukuthi ungaphezulu kwami mina inkosi yabo bonke bayakwazi. Ubani omdala wena noSinqazi? No. Ubani ofana lo munye lo akinto ocula kanqa. Mina ngimdala. Wena omdala, wena inkosi yakho. Kuba bonke nje inkosi. Ushisa impepha. Yeah. Incwadi edipha yasala kithi. Manje asenze kanje. Aske so wesiqhubezele indaba sithi hulu uqeda indaba ezothi basibuke size kahle le ndaba kabahle. Abantu banokwenza izinto ezimbi besuke bedrive of Satan. Yabo. Umuntu aze akhohlwe nawo nembeza wakhe, yabo. Abe nje nesibindi sibi sokwenza into ezokhalisa abanye abantu. Njengoba na ukhala nje. Njengoba nami ngikhala nje. Basalawula uSathane. Yena uSathane wabalawulayo. Manje Madlanduna ngoba la uma sikhuluma kusukela ngo2015 akukaze ngizwe kathi mhlawumbe khona amanye amagama avela lokhu kuvela igama elilodwa nje. Ulokhu ushikashikana nendoda eyodwa nje. Ngoba yini lo ufuna ukuthi ayenze angayenzi ukuze ikwazi ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga nisebenzisana noma izwakale kahle izwakale kangcono uma iqhubeka naloshuna amagama. Okay, la ukuqala ngeke sikwazi ukusebenzisana ngelinye ilanga noma lokunye. Nquma le nto. Lokho nje ngifuna ukucacisa ngeke kuze kwenzeke emhlabeni. Okwesibili uyabhimba. Angikuli nomuntu obhimbayo mina. Yes. Okwesithathu ingqondo yakhe ngathi ayisebenzi kahle. Unokuthuka abantu akhiphe inhlambe ezinkulu ezingaka, yabo. So angeke ngize ngikwazi ukuyisondeza phezulu komuntu onjalo. Chithamafutha. Umfana omncane. Umthola kanjani? Ukusho ukuthi ngiyengahlangana nalanga umZu sakhuluma indaba yokusebenza kwasho ukuthi bonke futhi vele nokuchithamafutha. Kwase kufika isikhathi sokuthi ke ngihambe ngiye studio kwakukhulumeka into yokuthi hayi ngoba sisekhayeni elilodwa Mzutainment abavele bengene kwi-album. Mhlawumbe mawubuka ukusebenza nentwana uthi umfana dala ngaba khona nencwadi edipha iphathwa yimini ekhaya. Manje faka ithende wenkhulumo. Noma ngishisa impepho akhombozi yanqunywa ungathintwanga. Kukanjani ukusebenza nomfana omncane? Ngale kokuthi mhlawumbe ngoba seniseqaphaneni eyodwa. Yeah. Angifuni uqamba manga bengingamazi kodwa ngithema ngina studio ingoma le nje obecula kuyona wafika nje ukuzofika manje studio afika ilalele wafika wabhala lento le ayiculile. So kuhambisana yonke into yaba kahle. So into engiyitholile kuyena ukuthi unetalente ucula nje futhi into right ucula kahle. Bamkhulisa nje ungathini? Mangathi ke kuyena aka focus entweni yakhe ayenzayo kube ukuthi uyayithanda aqhubeke nje ayiphambili ayisebenzele kanzima. Ayisebenzele kanzima. Chithamafutha. Yebo. Uhambe waya kaMaphumulo uyoqhetha. Ekhweni lakho ngapha Maphumulo. Akungekho kaMaphumulo. No, akungalikho. Awusoko we-ex. No, nginekhaya kaMaphumulo. Chithamafutha khamba nje. Yebo, ngiyaphila. Awubingelele kumlaleli. Alingibingelele nje ngendlela engaziwa ngayo. Yeah. Baba babe athangeke sibe lutho uma besibona bayashalaza. Uma besibona bavala iminyango. Uma besibona bayashalaza mama. Shela damn. Wemenenje. Baba. Lo mfana yamuzi thini? Angimzwa. Usuka wathini ukuze ungamuzi? Ekugcineni bese ngikhambe network manje la ngasekugcineni ekhambe network angabe ngizama awuthule Uma besibona bavala iminyango, uma besibona bayashalaza. Uma besibona bavala iminyango, uma besibona bayashalaza.
Baba babetha ngeke sibe lutho uma besibona. Usalalela manager. Ngilalele mhlonishwa. Usalalela. Yebo. Mana manager. Usamlalela manager lo mfana uthi thini? Umlalela? Ngimlalela. Okay. Sibe lutho uma besibona bayashalaza ngami. Shit, man. Isakhona manager. Ifale. Isakhona network manager. Ifale. Akuphuka manager. Ayikho. Hayi, ngiyathokoza lapho bakabe kukathi awusanisubingelele na manager la ezumlaleli ukuthi umanager ubani wakabani manager Nomzana. Njani? hayi kabani Ngikhona. imanager yakabani Ngibingelele nje bafethu endlini nonke enikhona. Ngibingelele nabalaleli emakhaya. Lo khulumayo umvumeleni, u-rank manager ngokwazwani. yeah Ngidabuka lapha kwaNongoma. nazo Yebo. shuthi kwapha kanonkomo Cha bengisho mhlawumbe isizathu sokuthi mhlawumbe kuthiwe ngiyamuzwa mhlawumbe umfowethu lona kade ekhuluma okade ecula. yeah Bekuyisiphi? bekuyisiphi Ngifuna ukubuza. ukuthi isiphi Yeah. kwani ilahleke kuphi network Khona kwakushiya egcineni. awubanga ngisamuza Ngibani samuzwa. mayithi ashila nje man Oh usho njalo. Hayi bekufanele ngingabuka. manager umdala kumaskande mfowethu uyo yonke into wayiphinda futhi lento umuntu wayiphinda futhi lento lo muntu yazi ukuthi uyaphinda nani yaphinda zokuthula wayiphinda futhi le mfana mfowethu wenda pha Khuzani Okushuthi bafethu ngoba nje ukhuzani simazi ukuthi unabalandeli abaningi ngalolu hlobo. yeah Mhlawumbe ngabe kwake lapha nabathiwa ke ngibeyiso mhlawumbe labo iphinde ngibaxhumanise naye umfowethu. okay futhi kunensizwa la uMadlanduna Chithamafutha aba kumaskandi mhlawumbe nina enisuke ningamehlo nenza zonke izinto uma ngabe kukhona ama-artist akanje yini lena enisuke nifuna ukuthi ama-artist ayenze nje beside ukuthi wena mhlawumbe i-artist yakho ukuthi wena ugcizelela kodwa njengabantu enisuke ningamehlo nizo yonke into nibhekelela abalandeli na yonke into yini enisuke nifisa beyenze ama-artist Okokuqala nje mfowethu ngathi into ebaluleke kakhulu la emculweni mhlawumbe ukuhloniphana. yeah Abanye abaculi siyasibona kwabona abahloniphani bebona. Obekho bese ba ngumthelele ekuthinini nabalandeli. Khona thina sekubazile ukuthi nabo bebathathe ngendlela bebathathe ngayo. So ngiyacela ukuthi abaculi beyihloniphe okokuqala. yeah Yebo vele izoba khona ingoma zehawu ngoba phela kusemculweni ngamaskandi. yeah Mase zikhona lezo ngoma zehawu nabo futhi abakushumayele kubalandeli phela ukuthi not ukuthi kuyaliwa. Ngoba nje zikhona lezi ingoma zehawu nje kuyancwekwa. kuyancweka Ngakufika lapha nethenini nabo bekhombise lokho mhlawumbe bebonakala bendawonye kokunye ukuze ibona ngathi akudlala. Mase kuyimpi ngempela sho into lo bathi ayiqhubeke iye phambili phambili akubalandeli ifike ibe kanjani. uMadlanduna ucula nomfana omncane mhlawumbe njengomfana omngaka uyambona uyaqala mhlawumbe uyaqala nokumbona Chithamafutha Igama lakhe liyangithuka. usathuthana igama lo mfana lo wasofa Simba ngiyazwe kwafika uFasimba kwacevuzile lo mfana lo naye usuka ngalapha uMadlanduna umdala ke endimeni usuka lo mhlawumbe ukuthini kuMadlanduna ngokusebenza nentwana encane ngaka Ingathi nje futhi ngushayela ihlombe elikhulu kakhulu lokho kuyinto enhle ukuthi mase beyabacula abaphezulu sebevelele bona. Kukhona abanye abaculi abasuke bese bancane ngithi endimeni besafika njengoba nabo basithanga befika babe baphezulu. Nabo khona abatabala sekhona babona umzimba ukuthi beze befike lapha abakhona nje behamba iphindini. So ukulanda abaculi abasebancane abasafikayo nabo bebaveze emphakathini kuyinto enhle kakhulu lokho. Ngathi nje mfowethu Madlanduna ngiyabongeka kakhulu okwenzile mfowethu uNkulunkulu akubusise naye umfowethu omncane uchitha amagwili Chithamafutha naye mfowethu ngicela eqhubeke emhloniphe ubhuti ngoba Debeke ethi uyamhlonipha ukuze naye mhlawumbe uvulela nabanye ithuba ngoba uzothi uma wenza into mhlawumbe umuntu ade kusizile ummoshe wena bese ethi angizophinde nayi laya sevalele nabanye ke manje ungabe bayasizakala ngenxa yakhe yokungayiphathi kahle nokungahloniphi ngathi nje mfowethu ngicela umhloniphe mfowethu ubonge ngendlela okumele ubonge ngayo lokho akwenzele khona ngiya
Ya bathi bamba ecela ivale mangethe. Nami ngiyakwazi vele ngoba ngizalwa khona kwamangethe ngiyazi vele uzoshaya into eqondile. Yabona nje mfethu ushuthe eduze ko-rank. Babuye bathuka o-rank. Manje makuthathwa ama-video eduze ko-rank. Uphela usuthukwa nje nakuthiwa. No, umbukane. Futhi ukuphelezela umuntu ocabana netombi. Hayi, futhi masisithuka itombi akababili. Awona umntwana wakho nekhanda elikhulu. Awona ushuthe eduze ko-rank nje. Hayi, thulu. Bathuma njalo labantu. Siyathungwa. Madlanduna uma ngabe sesigoqa nje mhlambe uthema uthatha le CD uqala bangawuqala usebenza lana Mzutainment ungoqala i-album yokuqala le. mhlawumbe mangabe ukhiphe le album oqala Mzutainment yini osuyifilile imapha ama challenge ukupho kumnandi kuphi mhlawumbe ukubhlungu okwamanje ngizothi akukho okubhlungu okusenzekile yeah konke kusukela nje siqalile ekuxoxeni kwethu kwaze kwafika ekuthenini ngestudio okuphuma i-album konke kusahamba kahle kakhulu engikubheka kakhulu i-marketing yakhona ihamba kahle kakhulu since kuphuma i-album so ngijabule kakhulu ngeke kusibonga njengoba bakhothi ngayishaka lashintsha amabali eqhudi uma ngabe shintsha amabala kumele uzothi ingwenya ngayishaya lashintsha imali engwenya yeah uma ngabe kunjalo kumele ukuthi indawo ezisisizayo amakhampani asisizayo kumele siwaveze nawo emphakathini ukuthi ngila ngikhona njengamanje inqa yekhampani engikuyona so uma ngabe isimo sihamba kahle kakhulu komele ukuthi ngisho nami njengoba nobaba wayesho ukuthi ukufika kwakhe egalo iqhude belokhu lishintsha amabala nje bayakhula ke nabo kusho ukuthi belihamba nabo belingathi mashintsha amabala bona besale emuva hayi ngizwa kahle mhlawumbe Madlanduna nomunye umuntu ozobuza ukuthi njoba akhona ama-album kade lokho wakhipha nje le impela ke lo ekhiphile Opopayi Ababili mhlawumbe umuntu yena angayilindele noma ozothi mhlawumbe unomehluko uma uqhathanisa nalamanye khona istyle esithile mhlawumbe khona indlela yokusebenza ethile ethe ukuhluka kunalamanye ngisebenze nje ngendlela engijwayele ukusebenza ngayo kodwa ke kuphela ngiyaqiniseka ukuthi i-album edlule ingayidluli le engisuke ngiyenza ngaleso sikhathi ngenza sure ukuthi entsha iyakhula kunendalo yabo yilokho engikwenzile plus nabantu ke engisebenze nabo ne-studio ya ngikushintshile konke lokho mhlawumbe omunye umuntu uzoyibuza umbuzo ukuthi emapha ama-artist osebenzisane nawo kule album ngisebenzisana nje noChithamafutha kuphela nomzurayiza sikhole ingoma eyothando sayirelease Khuzani ngeValentine ngoba ngikhuluma ngothando siyenzile nomzurayiza inengoma engakule album inengoma ezo-12 siqalile siphumile iyatholakala izima kanjani iyatholakala ikhona ku-iTunes ikhona ku-Spotify YouTube futhi ikhona kanye ne-CD futhi iyatholakala lapha kunje epagini laMadlanduna ubani Madlanduna the 100 Madlanduna the 100 yeah asike sekulo 100 ke kwenzakalani manje 100. ama-artist ngeke kwazi u100 ngaso sonke isikhathi uhlezi usho ukuthi into yiyo uqobo lwayo leyo yeah okusho ukuthi Madlanduna the 100 kusho kona ukuthi uMadlanduna uyena yedwa lo khona bekho umuntu abanye abaqhamuka eceleni kumele kucace ukuthi hayi laba Opopayi mhlawumbe yazi ngisale sengibuza lo mbuzo yazi ngike ngibuke insizwa zakamseleke indlela ezivikela ngakhona ilegacy kaMgqumeni ngiyabona futhi mhlawumbe nawe ukuthi ezinye izinto hayi ngoba mhlawumbe ulwa ngoba mhlawumbe uzama ukuvikela ilegacy kaBhekumuzi manje omunye umuntu oseceleni mhlawumbe angayibuki ngendlela the wena osukuyibuka ngayo ungakanani umthwalo semahlombe ukuvikela le legacy le ukuthi cha ngisho sekuthiwani leli gama kumele ukuthi kumele noma ubani othi uyalithinta aliphathiswe ekhali zamantunga hayi ngoba usukulwa kwesinye isikhathi kodwa usuka kuleli gama leli lingaphatheki ngezeleza ya into enkulu okuyiyona edala ukuthi ngibe la emculweni ilokho ukuthi igama likaBaba lingapheli ngoba yini usebenzile lo muntu kakhulu akekho umuntu ongakwazi lokho namhlanje usadlula abaculi abaphilayo abakhona uma uthatha ingoma yakhe endalo idlala manje izodlula ingoma ephume ngama-Easter yabona so lo muntu usebenze kakhulu ngilwela ukuthi akahlale khona emqondweni yabantu nasendimeni yabo osebenzisa igama ngihlezi ngisho ngithi osebenzisa igama ngalisebenzisa ngendlela yakhe ibe right kodwa indlela enza ngayo njengoba bengisho ngiseqaleni ukuthi umuntu angafiki enze into ngeke ngifike ngene kuyini bafo
ngifike mangabe kuthiwa baba kunetekisi ngifike ngene phakathi ngidumise itekisi ngiphume nayo ngihambe yabo emva kwalokho bese ngiyakuthuka futhi ngikudelele ngeke uzuyivume leyo nto nawe yabo so ngilula leyo nto leyo ukuthi leli gama leli ahlale ngapha ngakumina ingqinamba ziningi kangangokuthi njengoba nginje abantu bathi ngifana kakhulu nobaba ukufana kwami nobaba kungidalela ukuthi abantu befune ngibe ubaba straight yabo fanele ngigqoke njengaye fanele ngicule njengaye fanele ngibe uyena ngayo yonke into bayibe ngitshela ukuthi ubaba wakho wayenza kanje wenza kanje nawe ungakushintsha ukuthi sihlala nje la uhleli khona bese ngibuka ke mina ukuthi isikhathi phela siyahamba naye ngabe usewakushiya okunye manje ngabe usenza ngenye indlela ngoba uhambisana nesikhathi ubaba mawulalela ayikho i-album yakhe ayifana nenye wayishintsha isound eshintsha isiginci ashintsha indlela yokucula unyaka nonyaka okusho ukuthi wayikhula njalo ngonyaka so nami ngizama lokho kodwa abantu bafuna ngihlale nguyena kangangokuthi umsebenzi wami mina engiwenza manje abawuqhathanisi nemisebenzi emidala kaba mhlambe obuyile onembeze obani bawuqhathanisa ne1818 omali yabelungu sengazi ukuthi baba wavele wasuka nje wazohlala ku1818 yabo so umthwalo omzima lo kakhulu mina ngoba fanele ngizokhava la ubaba agcine khona and kunzima hey PGK mhlambe nomasipala mfethu omasipala nakulungizwe naye azwaphela lapho kwenza imicimbi Kana siyafisa nomasipala mfethu lamagama mfethu kakhulukazi laba abase lapha ko art and culture komasipala mfethu lamaqhawe mfethu amagama abangashabalala yabo nje ngiyakhala ngomasipala waseNquthu masipala waseNquthu futhi umeya ophethe lo masipala angazi ukuthi kwakwenzeka umhlola into eyazi iziyenzeka mhla ucabashe biza umgqumeni umgqumeni akekho uqhamuka nje umuntu oseyibiza umgqumeni ubone ukuthi incindezi yakulo yamasipala engakanani izinkumbi zabantu ziza lapha ukufika ngisho BBC leyo nto kwakumele ukuthi ngempela ngisho umeya lapha abone ukuthi kukhona into ekhona ngaleli igama leli kuze kube namhlanje umasipala waseNquthu yini oyenzayo hey angiphumeke lapho ngithukeni mangithanda ivale abantu mawenza ngizomkhatha nabantu kodwa manje sasivela Madlanduna isithi yakho leyo yokugcina osayikhiphile Opopayi Ababili yini ehlose ukuthi umlaleli nomthandi kaMaskandi ayithola umyalezo ngaphandle nje kokuthi khona le ngoma ethi Opopayi Ababili kodwa kunezinye ingoma ezinomyalezo kunengoma ekhuluma ngempilo iyisonto isihloko sayo sithi esihogweni okusho ukuthi lapho nami ngiyacelela kumdala ukuthi ngicela nama ngiphishe kangiphathise nje nami ishe ukuze ngiphile kahle uma ngabe ukuthi abantu abanemali laba abayizigwili mangabe besuka la emhlabeni bawuphele esihogweni ngicela ukuyakhona nami esihogweni ufuna imali ngoba nje nami imali phela siphila ngayo emhlabeni mangase ufuna uNkulunkulu yakwazi mangasathi uzwane la inhlwathi ungayithatha inhlwathi uthwale ngayo yokuthwala sengingacabanga kodwa mina ukuthwala ngemali into esheshayo shwi ibuye nemali yabo ebangibona isinoko manje inhlwathi hayi isinoko kakhulu yeah so ke